Siyabonga bazalwane, simbonga kakhulu uJesu. Simbonga kakhulu uJesu. Ino bazalwane esifunda iziprofeto, sifunda izinto ezisibonisayo ukuthi isikhathi sokuthi sigoduke sesisondele. Sibona bazalwane ukuqiniseka kwezinto ezibonela elizwini. Noma ufunda isiprofeto yamangalisa ngoba uyabona ukuthi ngempela lelizwi leli esiliphethe bazalwane akubona amanga iqiniso. And lokhu futhi bazalwane the same word esiliphethe elisibonisa izikhathi and lezinto ezilizikhulumile ziyenzeka, that's the same word elishoyo bazalwane ukuthi uJesu washiya izulu. Seze leyo nto sike sicabanga lo nto bazalwane uJesu ehlukana nezulu esiza la emhlabeni ukuze sisinde. Jesu alishiya izulu ubuhle bayo konke. Wahlala ngeke ezulwini uJesu. Yazi ngokunye ngikhumulisa sifunda ekhaya nonkosikazi and sathi sakhuleka kangathi ngiyambona uJesu ehleli nobaba. Kungathi ukubona abantu babehleli nje endaweni uyibona kuphela. Kwathi bahleli nje entabeni somewhere uyabona nje yinto nje afika nje emqondweni. And umcabango wafika ukuthi hayibo uNkulunkulu ubaba wayenoJesu kusukela unaphakade izinsuku zingaqala nokuqala ukubala. Sayize lo akukho uNkulunkulu akabenako angakusheranga noJesu. Siyibona lo nto intokozo yakhe yonke ayikuJesu. Uze athi Jesu mayikhuluma ngaloko kwincwadi kaProverbs chapter 8 uthi I was daily his delight. Njalo siyibona lo nto. And ngibuka bazalwane the sacrifice uNkulunkulu akumela yenze mase kumele ahlukane noJesu. Kwakuyinhloboni yothando engamenza athi hayi lo uyena umuntu ongithokozisa kunayo yonke into in the universe. Angihlukane naye. And njengoba sidela ukufunda with Desire of Ages, it at the risk of failure and eternal loss. Sike sicela bazalwane ngiyacela ukuthi masicabanga ngomnikelo wenza uJesu. Singawucabangi. Sicabangela ukuthi mhlambe uJesu wafela thina. Uthi wafela mina. Look at the sacrifice eyenziwe uNkulunkulu. And uthi uNkulunkulu wenza konke lokhu for mina. Can you sike sipicture into kanjalo? Kunomuntu angashiya izulu. Ngenxa yami, hayi ngenxa yethu, ngenxa yami.
ngenxa yami. Konke all of the suffering ngenxa yami. Isoni ngenxa yami. So bazana lukhulu uthando sithandwe ngale ezulwini. Like yabona nje izingilosi ziyamangala. Ziyamangala kakhulu. Masibuka uthando lukaNkulunkulu for abantu. And bazalwane yilona uthando kaNkulunkulu. Konke esikwenza kumele ngabe lasiqhubeka. Yona nje bese sifunda ngentethelelo. Ngiyakholwa ukuthi into eyenza ukuthi kubenze ukuthi sithethelele yilo uthando. Asikaboni into esiyenzelwe. Asikaboni into esiyenzelwe. uJesu ashiya konke ngenxa yami. Wathola umqhele wameva ngenxa yami. Wavuma uJesu eyinkosi yezulu ukuthi aphathe nobi kanjani ngenxa yami. Sibekubukise ngaye baqeda you know bazana zonke izinto. Sometimes umuntu yakwazi ukubekezela i-physical pain, but ayikho into ebuhlungu njenge humiliation. Uthi umdala uhanjiswe in public umuntu. Do you understand inkosi yezulu? Uyidelelwa ngowonke umuntu. Wonke umuntu ofuna ukukhipha amathe. Angena ebusweni. Akekho bazana umuntu oke ehle njengoJesu. We don't understand thina. That's why thina kuba lula thina umuntu nje ngokuthi nje umuntu mhlambe angaze akhulume kambi ngawe. So we so offended kakhulu ngathi ebuke ngathi ngubani mina. Ingoba sikabuki izinto ezenziwa You know bazalwane akekho umuntu ofana njengoJesu. Akekho umuntu okehle njengoJesu. And if lezinto zenziwe kuJesu oyinkosi yethu ophethe izulu nomhlaba, then siyini thina? Siyini thina? Ngempela siyilutho. That's why bazalwane ngempela ipride. If bese siyafunda ngempilo kaJesu, ibizofa. Bizofa nje ngempela konke uziphamisa ukuyokufa. And ekugcineni vele ukuze sonke sithole uphawu lukaNkulunkulu. Yinto ekumele iphele ipride, humility. Humility bazalwane. Yathi nje singahlala nje kakhulu kuJesu, sihlale nje kuJesu kakhulu. Yazi uJesu uma efika introduction yakhe la emhlabeni ezalo. Wayengakhetha noma yeyiphi indawo kodwa wazalwa wahlala namahashi. Can you imagine don't? Ngiyakubuya abantu mhlambe mayisusa endaweni engathi right. Asemhlambe wenza semicibini ukupha abeke nje kwindawo la ahlalise nje nabantu hleli nabanye abantu kodwa engathi mhlawumbe abantu abanganayekanga. Bangibeka nalabantu laba. Ngathi mina ngiyini ngizibani seyibona leyo nto. Inkosi yezulu ayihleli namadonki namahashi. Eyona bazalwane akekho umuntu okehle njengoJesu, and if sifuna ukufana noJesu nathi sizokwehla. So ngizibone nje ngeyilutho. We need humility kaJesu bazalwane, and we need it very soon. Sibonile lezi sifunde mina ukuthi isikhathi siyasiphelela. Ngiyabona isikhathi siyasiphelela kakhulu. We need it very very soon. Namhlanje ngifisa sifunde. Sizofunda bazalwane about health. Funa ukusho siqala last week safunda, not last week, the week before last. Safunda ngobungozi bomgomo bevaccine. Siyabona leyo nto. But into engiyifisayo manje ukuthi sesibone ubungozi balento yala emhlabeni, yeyiphi uNkulunkulu asifezele yona kumele siphile ngayo. Siyabona leyo nto bazalwane. So what is God's remedy if le yasemhlabeni sithi yona ayilunganga? And ngempela ayilunganga. It's just that siyibanje bazalwane kunento eyenzekile uSathana ayifakile nje angazi uyifake kanjani kodwa uyifakile ukuthi sizame ukuthi sifane nomhlaba kakhulu. Sisabe nje ukwenza into engathi ihlukile kunabanye abantu. So as understand ukuthi kusho ukuthini uba umKristu. Do you know that uJesu uthini ngomuntu omKristu? Yamkhumbula khona nabafundi bakhe incwadi kaMateyu chapter 5. Sakhumbula verse 14 uthini uJesu? Uthi nini? Uthi ni usawuti umhlaba. Abesithi athi Jesu musawuti mase udumele mase uphelelwe i-taste yawo.
uzokusetshenziswa kuphi na Ita usalungelanga lutho ukuthi ukhishwe nje uhanjwe abantu bahambe phezulu kwabo unyathele siyabona kubazalwane Now I want to say this uthi uJesu siwusound thina wani umhlaba uthi kodwa si useful only masinani masine taste amen siyabona le bazalwane Now ake senze nje uJesu ayifundisa ngezibonelo kunezinto ayifuna sizi understand wayathi bonke abantu bayasebenzisa sawuthi usawuthi mawune taste bazalwane I-taste yawo i-unique ayikho into ekhishini e-taste njengosawuthi angisho kunjalo asifani nalezi zinto once usawuthi uqala ufane nalezi zinto ngaba sawusebenzisa usawuthi asithi mhlawumbe usawuthi une-taste efanayo ne-rice ungawuthela lo usawuthi kwi-rice mawupheka i-rice no asithi usawuthi mhlawumbe asitwenze i-stew lapho sama-veg And let's do utaste usawuthi wakho utaste exactly njengale mazambane wafake la ungaba sawuthela usawuthi no siyabona lubazalwane so siyabona ngifisa sibone ukuthi i-usefulness yesawuthi ilele ekuthini mele uhluke kunalento uthelwa kuyona siyayizwa leyo nto and uthi uJesu kuthina niwusawuthi wani umhlaba wezwe meaning thina mele sihluke kunani nezwe Yeke sibe usawu si once safana nezwe siba useless ezandleni zikaJesu and manje bazalwane into Satan zama ukuyenza he's trying to make us useless njengoba zama ukusifanisa nezwe everything izoliyenzayo nathi siyajenza njengezwe kanti akenzeki kanjalo kumele ngaba kunjalo in fact ayisibuye iverse asihambe siyincwadi yaJohn chapter 17 John chapter 17 Asibuye bazalwane ku verse 14 no 15 Mina ngibanikile izwi lakho izwi labazonda ngokuba bengesibo abezwe njengalokho nami angisiye wezwe Amen Selukubeka ku verse 15 Angicela ukuba ubasuzezweni kepha ngicela ukuba ubalonde kokubi Sayizwe bazalwane uthi uJesu sisezweni uthi asibona abani ebezwe sayizwe bazalwane and uthi izwe ngenxela ukulitheni izosizonda so asiyeke ukuzama ukuzifanisa nezwe And then uJesu aqhubeka abeke into verse 15 athi ngikhulekela ukuthi bakhiphe ezweni kodwa ngikhulekela ukuthi ukhiphe izwe kubona that is what he's basically saying lan that to keep them from evil sayizwe lento bazalwane into engikhulekelayo baba angikhulekela ukuthi baphume ezweni ngoba nomsebenzi kumele bawenze ezweni kodwa ngikhulekela ukuthi ngalesikhathi besenza lo msebenzi izwe lingangeni kubona siyayizwa leyo nto iBhayibheli njalo likhuluma ngokunqoba izwe bazalwane njalo ekhumbula uJesu kuMatthew chapter 16 verse 33 uthi kulomhlaba nokuthola ini usizi kodwa thokozani ngoba kutheni nginqobile izwe siyayizwa leyo nto why uJesu lokhuluma ngokunqoba izwe if kanti kumele sivele sifane nezwe yonke kumele siyinqobe le bazalwane ngoba kuzoba khona i-temptation wayazi uJesu lento ukuthi kuzoba khona isilingo sokuthi sifane nezwe and kumele sinqobe bazalwane ayisibuke ne-quotation ekhuluma ngalento engiyayithanda kakhulu le ngisema siyifunda during the week ekhaya ngathi hangizoyifaka mind volume 1 mind character and personality volume 1 mind character and personality so ngabhala njena MCP, Mind, Character and Personality, Volume 1. We found on page 14. Christ declared, my kingdom is not of this world. And then while it imprints its influence upon earthly governments, it cannot take the slightest imprint from them without marring the divine similitude. See, uJesu
umbuso wakhe akubona lo mhlaba. And then iqhubeka i-quotation ithi umbuso kaJesu vele kumele ube ngaba uyayi-influence imibuso yalo mhlaba. Siyibona leyo nto ngokuspreada kwevangeli. Kodwa kuthi umbuso kaJesu awukwazi ukuthatha i-influence yomhlaba ungamoshekanga wona. So as soon as ithatha influence yomhlaba siyalimala thina. Kuthi it cannot take the slightest imprint from them, that is earthly governments, without marring the divine similitude. To mar is ukumosha, ukulimaza, intingabisi uyidlibhise. Divine similitude, ukufana noNkulunkulu. Siyibona le mbazalwane ukuthi when thina sithatha i-influence okanye i-imprint yezinto zomhlaba, nayi lesilahlekelayo. So ngiyothi mhlambe ngiyothi sime kanje bazalwane, on this side umhlaba, on this side uJesu. The more sisondela kumhlaba, the more siqhela kubani. Siyabona leyo nto? Kanjalo nje bazalwane akushintshi. Kanjalo akushintshi. Kanjalo akushintshi bazalwane. Now I want us to look at health. Yabe ngithi sobuka health. And ngifisa sibuke indlela kaNkulunkulu kweze health. Hayi indlela yomhlaba. Na umunye umuntu angabuza athi awu ingaba bazalwane i-health ibalekile ngale ndlela ukuthi mhlambe sesingaze sikhulume ngayo. Omunye athi awu ingaba isiphi isidingo sokuthi sithi siyibandla sikhulume nje ngendaba zo vaccine. Why singashiyeli nje i-health kodokotela? Bazalwane ngifuna ukuyisho lento izwakale futhi ibe clear. uNkulunkulu mayithenga lemzimba ngegazi lakhe akathenganga inhliziyo kuphela, uthenga umzimba wonke. Seyizwa leyo nto bazalwane? Uthenga umzimba wonke. And so as a result uNkulunkulu ufisa sizwe ngaye ukuthi lo mzimba unakelwa kanjani, hayi ngodokotela. Odokotela banamanxeba esandleni. Yazi ngibuka ukuthi ngaya kwenye ibandla sifundisa ngiveza nje into uNkulunkulu azishilo. Waphakamisa omnye ubaba wathi mina udokotela wami uthe ngathi angiphikisi. Futhi angithuki ukuthi udokotela kusho kanjalo, but uNkulunkulu uthe. And futhi into engiyazi udokotela ingane. And wesibini akanamanxeba esandleni. Lona manxeba esandleni na uthi so uyozikhethela ukuthi ukuthini. Ngoba mina angikwazi ube ngiphikisana nodokotela. Odokotela phela bafundile. Ngiveza into engiyitsheniwe. Do you know Noah? Let me tell you something about Noah. Before speaking that. Noah. Yes, cut eshumayela ukuthi kuza uzamxolo. Do you know most prophets siyatshenwa ukuthi kweza oso science nodokotela nama philosophers bangaleso sikhathi sika Noah. Bemvezela ngescience, bemvezela ngephysics yaleso sikhathi ukuthi why ngeke kwehle imvula. Angisho siyazi ukuthi ngaleso sikhathi kaNoah kangakaze kunethe. Lisho njalo iBhayibheli Hebrews chapter 11. I think verse 7. Uyazi ukuthi by faith Noah being warned of God of things not seen as yet. Ithi lento engakazibone. Siyibona leyo nto. Kuthi abafika science bathi Noah it's impossible ke asoze kunethe. Nama philosopher nabafundisi bangalesa sikhathi bathi uNkulunkulu unothando kakhulu ukuze abhubhise umhlaba. Siyizwa leyo nto. And you know, it is true that Noah could not controvert them. Noah science. Science Noah science science any wrong, science any wrong, science any wrong. What but I know science was a learning young Pazamisa and Yak. Ningahamba ke manje uNkulunkulu uthe uNkulunkulu iscience ayona uNkulunkulu, you need to understand leyo. Yes, uNkulunkulu uthe. All right, why mele sikhulume ngehealth nayi condition engithandayo iyaveza ukuthi ikhuluma ngehealth umsebenzi wethu bazalwana. Ngifunda ku Councils on Diet and Foods page 69. So ngibhale CD page 69. It is to make plain natural law. To make how? Plain. In the plain,
into ecacile. It is to make plain natural law. In natural law, health laws. To make plain natural law and urge the obedience of it. Makuthiwa urge the obedience of it. Kusho ukuthini? Sikhuthaza abantu ukuthi balandele imithetho yezempilo. It is to make plain natural law and to urge the obedience of it is the work that accompanies the third angel's message. Kuthiwa bazalwane ukucacisa umthetho wezempilo, umthetho esiwunikezwe nguNkulunkulu wezempilo, nokukhuthaza abantu ukuthi bawulandele. Kuthiwa umsebenzi ohambisana nengilosi yesingaki yesithathu. Revelation chapter 14. Iyaqala ingilosi yesithathu ku verse 9. Sayifreni bazalwane? Kuthiwa lo msebenzi ohambisana nengilosi yesithathu. And then it and 40 to prepare a people for the coming of the Lord. So ukuthi bazalwane ukukhuluma ngehealth kuhambiselana nengilosi yesithathu futhi kuprepare abantu for ukubuya kaJesu. Sayizalwane bazalwane? Ngicela ukubuza ngale, ngizobuza zethu. Kwase afternoon sizodiscussa nje. Masicabanga bazalwane, i-health message iprepare kanjani abantu for ukubuya kaJesu? Let's just discuss, because siyafunda manje, kumele si-understand. I-health message iprepare kanjani abantu, isilungiselela kanjani for ukubuya kaJesu? Yabo msomo. Uma sidla ukudla okuphilayo, ongachithwe nezinto eziningi, uvula ingqondo zethu zihlakaniphe, zikwazi uku-understand neBhayibheli kanjalo, nesifundo esiyifundiswayo, ukuthi ingqondo isebenza ngendlela ephilayo. Amen. You know abaveza enye angle bengayicabangi kodwa iqiniso ukuthi masidla ukudla okuright kuvuleke izingqondo sikwazi ukunderstanda ilizwi likaNkulunkulu. Sayizalwane bazalwane, now ngicela sibhaleni le quotation. Khona quotation evela iku testimonies to ministers and gospel workers. So mawubhalwa ngathi TM page 114. La quotation le yabazalwane iyachaza ukuthi if we indulge a perverted appetite in eating and drinking, we shall not be able to understand the end time events. Says the Lord bazalwane. Kuthiwa masi if appetite yethu perverted, asikwazi ukuqonda ama events, the end time events as prophet. And ngiyakunikeza example yale lisenzeka ngempela eBhayibhelini. Sakhumbula uDaniel befika eBabylon chapter 1. Baqale bayithimba kwaba nezinto ebangazuzikho ezithile. And then chapter 2 uKing Nebuchadnezzar uyaphupha ngama end time events. Labantu ba-interpreta leliphupha yilabantu abeyithibile chapter 1. Sayibona leyo bazalwane? So do you see the connection between the diet and the understanding? Language umsomo. It's powerful, but bengingafundi le answer. But anyways, say bomb. Asicabangeni bazalwane, how does this prepare health message? How does it prepare us for ukubuya kaJesu? For the end of the world. Ngisho kanjalo, yebo. Nokuthi njengoba isikhathi siqhubeka nezifo ziyani, thina mengabe ukuthi sizodla kahle sizovikeleka ukuthi singenwe lezifo sikwazi ukusiza labantu azobe sebe. Glory to God. Do you see bazalwane leyo ukuthi uJesu uyena oshoyo esiprofetheni ukuthi ezisikhathi siqhubeka ekugcineni kuzoba izifo, kuzoba khona izifo ezingalapheki. So basically uJesu usho ukuthi ekugcineni kuzoba ne-crisis ye-health. And uNkulunkulu kusukela ngonyaka o-1863 walinikeza ibandla lethu health message. uNkulunkulu ibandla lethu bazalwane, it is to prepare abantu umhlaba wonke for ukubuya kaJesu. And health is a big part of the preparation. Ngoba njengoba sizwe ukuthi kuzoba nezifo eziningi. And ukuze sivikeleke kumele silandele ama-health laws kaNkulunkulu. Nokuthi sisize abanye futhi. You know, sizile nje efakazi uMamsabelo. Abantu ngoba sizile ngempela bathini? Thina sikezwa lutho. Umuntu mayisiziwe uthi akabe ethi ongiprovele ukuthi ibandla lakhe lona bandla la ngempela ngengiprovele abantu uthi ngiyeze ebandleni lakho. Yes. Sayizwa leyo nto? Yes. And you know ukuthi uNkulunkulu
bekuyinhloso yakho ukuthi nge-health message sisiza abantu bazalwane kuvuleke iy'nhliziyo zabo. Kuvuleke iy'nhliziyo zabo basizakale. Siyamkhumbula uNamani? Yeah. Siyamkhumbula uNamani wayinani? Wanochoko. Wanochoko, leprosi. Leprosy. Waya eSirayeli wayosizakala. And mayiqeda kuphuma kumfula iJordani. Uyagijima uya ku-Elisha umprofeti. Uthi kusukela namhlanje uthi angiphinde nginikele futhi ngikhonze kwabanye uNkulunkulu ngaphandle kwaNkulunkulu waseSirayeli. Uthi manje sengiyazi ukuthi akekho uNkulunkulu umhlaba wonke ngaphandle kwaseSirayeli. Nkosi. Do you see that? But ngenxa yokuthi we have neglected this big party message. Siyastruggle kumele abantu sibaconvince kakhulu. Do you know umuntu masayithinta ngenhliziyo ngathi inconvincing eningi? Yeah. So yes, ngempela ukuthi sisiza abantu ngezempilo. Now there's another one. I want to say this bazalwane. Sike sayithinta last time namanje ngiyayiphinda. Siyazi ukuthi sizoya kwisikhathi la asukwazi ukuthenga nokuthengisa. Yes. La bazalwane lithi iBhayibheli will be cut off from all earthly support. How can we be prepared for isikhathi esinjalo? Singalungiseleleka kanjani for isikhathi esinjalo? Mawukuthi thina for ezempilo zethu sidepende kuhulumeni. Kodwa kulo hulumeni ekugcineni kuzomela simphikise. Ngoba uzobephikisana nezulu. Kodwa thina manje impilo zethu zidepende kuyena. Yeah. So do you see bazalwane ukuthi ngempela sinokunomkhumbi kumele siwakhe. Ngoba sikwazi ukutshumayela ukuthi kuza uzamcolo yadwa sinathi siko ready. Asiwakhanga umkhumbi. And iphathi yalo mkhumbi kumele siwakhe bazalwane ukuthi sibe independent kuhulumeni ngezempilo. Sibe independent ikhuluma iqiniso and bazalwane masikhuluma ngikuphela kumhlaba singathi kuseza sesikubona. Sesikubona, I can guarantee you. Sesikubona bazalwane isikhathi siphelile. Isikhathi siphelile. So siyathola la ngongaphikiseki bazalwane ukuthi i-health message i-message ethi hambiselana ne-third angel's message. And one of the reasons why health message hambiselana ne-third angel's message yazi why bazalwane enye futhi ngifuna ukuyiphatha. Ngangaphathi ngathinda leyo ukuthi isilungiselela ukubuya kaJesu. But i-third angel's message ikhuluma ngani? ngoPaul lesilo ngisho ukuthi kumele singalamukeli uPaul lesilo. Mase ngazolamukela uPaul lesilo kusho kumele samukele ini? uPaul kaNkulunkulu angisho kunjalo. Kodwa uNkulunkulu ubeka uPaul wakhe kwinto kabani? Yakhe, amen. Hey bazalwane ngijabula ngiyawona sesiyakhumbula. uNkulunkulu ubeka uPaul wakhe kwinto kabani? Yakhe. Now bazalwane, if thina sibelonga kuyena uNkulunkulu, then even nange-health yethu, don't you think bazalwane asicabanga ukuthi mhlawumbe even nange-health yethu besiyokwenza lento ekhulika ngoNkulunkulu ngesenze ukufisa kwethu? Ngoba ngisho kusho kanjani umpostoli Paul kumaRoma chapter 12 verse 1 uthi ngiyaninxusa bazalwane, uthi sinikele ini? Imizimba yethu, not inhliziyo kuphela. Salikhumbula ngisho lo verse kumaRoma chapter 12 verse 1 kuthi asinikele ngemizimba yethu kumnikelo ophilileyo. Asithi ngithatha leli Bhayibheli ngiyalinikeza la kumdala wami uMnuku, mase ngilinikele kuyena selicontrola uba manje. Senze leyo nto into mase uyinikele ngayo kuyobonakala ukuthi thini icontrola yena. So uPaul mayithi asinikele imizimba yethu, uthi imizimba yethu ayilawula uba uyena uJesu. Into engenayo emzimbeni into efuna uJesu. Both into esiyidlayo nesiyigqokayo nento esiyenzayo emzimbeni ngoba senamzimba thina. Uthengwe ngegazi. Uthi nikelana. Amen. Yazwa bazalwane? Mele sinikele emzimba yethu. Sinikele kuJesu. So nje kubalekile kakhulu. Ithi la nasizweni la ithini? Kuthiwa ngifunda ku selected messages volume 2 page 293.
there should be nothing put into the human system that would leave its baleful influence behind. Kuthi akumele kufakwe lutho emzimbeni wethu ozobuye ushiye futhi ugule emuva. Yeah. Manje odokotela bayasitshela ngokungaphikiseki bathi yebo bayavela ama-TV basithi hayi vele it's true. The vaccine has some side effects. But I mean, ekugcineni iyasiza ngalokhu ngalokhu. Uthi uNkulunkulu akungangeni lutho ezoshiya ukugula emzimbeni yethu. Uyifaka kanjani into kumzimba othengwe ngegazi? That's the thing we don't understand thina. Do you know bazalwane mawuthenge into ngemali ebizayo ukuthi thina sithi asibone into eyenzekele. If bese sibona ngamehlo esingilosi. Abantu abaningi abahamba bepromote i-vaccine, umuntu opromote i-vaccine ukuthi ulela akaboni. Enkosi yami. Akaboni. If we could really see into eyenzekile esiphambanweni. I-cost yokuthi siyithenge ngoba sasithengwe ngayo. Bese kwethu njalo uma uzofaka into kube sethi yini le efaka la emzimbeni wami. Phela lo mzimba ngikuthenge ngegazi. Nini babona abantu banemoto ezibizayo? If ungakuthi uzofaka into emotweni yakho uvula injini yakho usukuma kuqala gigi ufaka lapho phambili. Seyibona leyo nto? Into ifaka yenzani? Athi okay ngiyabona okay ni clean engine okay mangathi futhi nje athi abuza athi yini lena ngoba le moto uyithenge ngemali ebiza kakhulu. Nathi bazalwane if misunderstand the cost lokho costa izulu bazalwane uzesithengwe bese ngesenze njengoba sisenza. Do you know mawufunda ku education page 73 siyatshela ukuthi when uNkulunkulu esinikeza uJesu ukuthi heaven gave its best and its greatest. So bazalwane this is very clear ukuthi asingafaki lutho emizimbeni yethu ezoyilimaza. Now I want to show a video. Now, News 2 at 6. Good evening, everyone, and welcome to News 2 at 6. I'm Haley Wilkes. And I'm Bob Mueller. New tonight, a Nashville woman is speaking out tonight from her hospital bed, unable to walk. Less than 24 hours after receiving her second dose of the Pfizer COVID-19 vaccine, she was unable to move from the neck down. As News 2's Alex Dennis shows us, she is encouraging others to advocate for their health. It's just like the worst nightmare I can ever imagine. Brandy Parker McFadden is confined to her hospital bed at Vanderbilt. Can you walk right now? No, I can't walk. Less than 24 hours after receiving her second Pfizer COVID shot, she explains she lost her ability to move from her shoulders down. I thought maybe, if anything, I'd probably get like flu-like symptoms because I'd already had COVID. But I never in a million years thought I would never be able to get up and go to the bathroom or get up and walk to the other side of the room or stand up and hug my kid. This is one of many. Lo mama uthi after getting yazi into engithusile ngithema sengilalela ibhithi yakhe yonke even though paralyzed indlela i-system yomhlaba emngene ngayo ukuthi hayi abantu abaqhubeke still abayithola i-vaccine yazi ngive ngabona yazi mase uthathekile uthatheke ngendlela eyibona ungaqhubeka ungasho kanjani baqhubeke witness first hand ube paralyzed. Now bazalwane i-vaccine le ekwazi ukuparalyze abantu yethu kunabantu even nasenkonzweni abazothi hayi asivaccinateni yabona la bazalwane sekuveza ngempela ukuxhumana nozulu akukho. Abe uNkulunkulu athi kulowo mzimba othengwe ngegazi ningafaki lutho ezingcolisa. Angifuna ukuyingena bazalwane but that's why bengithe kuma prayer request kumele senze ini kumele sikhuleke lana ama battles esizowawina ngokuthini ngokukhuleka sayizwe lona bazalwane. Now ngifisa ke siye sibukeke uNkulunkulu uthini yena ngezempilo. Ngizofunda la ku councils on diet
page 16 no 17 engiyayithanda bazalwane then siyafunda ukuthi okay kumele singathathi lokho umhlaba sizikhusele ngalokho umhlaba sizokhuseleka kanjani ke umuntu mayebuza ukuthi uyokhuseleka kanjani uyothina asizweni la iqala ngokuthi a failure to care for the living machinery is an insult to the creator. Kuthi masingawunakekeli umzimba wethu ngendlela efanelekile siyamthuka uNkulunkulu. Yaqhubeka ithi there are divinely appointed rules which if obeyed will keep human beings from disease and premature death. Kuthi kunemithetho uNkulunkulu yezempilo ayibekile ebesiyothi masiyilalela sigcineke eguleni nasekufeni singakafiki isikhathi. Sayizwe lonke bazalwane? Do you hear that? Do you know ukuthi bazalwane agena wonke umuntu ofayo osuke sekufika isikhathi sakhe? Do you know that? Agena wonke umuntu ofayo osuke sekufika isikhathi sakhe. Ngeke ngizwe wonke umuntu athi hayi bazalwane masikafika isikhathi nje kodwa hayi ngisho nobo into engekho leyo. Do you see according to the quotation ukuthi kuyenzeka ukuthi umuntu afe prematurely singafika isikhathi sakhe? Na ngifisa ukuthi sibone ukuthi lento eshiwo Ellen White lana ngoba the same Holy Spirit ayisebenza kuyena ebhala lezi zinto, same Holy Spirit uyisenza la eBhayibhelini. Ngifisa sibone naseBhayibhelini bazalwane liyasho iBhayibheli umuntu uyafa. Kuyenzeka ukuthi umuntu afe singafika isikhathi sakhe. Yini embulalayo? Ake sibuke asene Ecclesiastes chapter 7. And yabona bazalwane if sizohamba ngalomqondo lo okulandela yonke into esizwayo yiyo lento izoyenzeka vele siyofa singafika isikhathi. Ecclesiastes bazalwane Mshumayeli after Proverbs after Psalms after Job after Esther. Sesifikile? Okay, let's book chapter 7. Let's fundela verse 17. Ayisweni verse 17 bazalwane. Umshumayeli chapter 7 verse 17. Ungabi mubi ngokudluleleyo. Ungabi isiwula. Uyakufelani kungakabi isikhathi na. Says bazalwane. Ithi ungabi mubi ngokudluleleyo meaning do not be wicked. Ithi futhi ungabi yini isiwula. Uyakufelani na singakafiki isikhathi sakho. Ngamanye amazwi lezi zinto zo2 ziyamenza ukuthi umuntu afe isikhathi sakhe sikathini? Singafiki. Yazi thina sike sifike ngoba benzithi bese kufika isikhathi sakhe kodwa siwe singazi. So masingazi bazalwane asivele sikhuluma into esiyazi yasiduduza umndeni sishumela uJesu. Sayibona lonto? Ngoba kuyenzeka ukuthi umuntu afe singafika isikhathi sakhe. Yini embulalayo? Lithi iBhayibheli ukwenza okubi. And then ukuba isiwula. Yini isiwula? According to iBhayibheli yini isiwula? Amen. Asekhumbula ngisho amaHubo chapter 14 kuverse I think uverse 1. La ithi isiwula sithi akekho uNkulunkulu. Ithi the fool says in his heart there is no God. So ubuwula umuntu ophila ongathi akekho uNkulunkulu. Kodwa these two things zikubulala isikhathi sakho singafiki and I've seen it bazalwane. Kunabantu engikhula nabo. And yabona mina ngisemncane mina ngiyingane. Abantu engikhula nabo ngasho nje sekufika isikhathi sami. Sebalala uthongo bokufa. Hayi nje bazalwane abambalwa abaningi. And mangibuka unobangela okufa kwabo abaningi. Kukula uMshumayeli chapter 7 verse 17. And now siyachazela la kuMoses prophet ukuthi also nangonganaki imithetho yezempilo health laws uyakwazi ukuthi ufe isikhathi singakafiki. Ngiyazwakala lokho bazalwane. Now angiqhubeke iquotation ngifunda le part ku page 17. You know ayikho part engiyithanda njengaleso ifunda manje. Ithi and God pledged himself to keep this human machinery in healthful action
if the human agent will obey his laws and cooperate with God. Says the Lord, he has pledged himself. I go to do pledge again, so he has pledged himself in Gaia Uko. Uthi ngizogcina umzimba wakho uphilile. Mawukuthi nawe uyacooperate nami. Yeah. Sayibona nani bazalwane? Sayibona idingeka yini cooperation. And siyazi ukuthi le promise akaqala uNkulunkulu kuyisho la. Wake wayisho na kuMoses. Ake sifundeni uExodus chapter 15 verse 26. Asheshise nje bazalwane sizweni. Exodus 15 verse 26 useyifikile la hlale kuyona. Wathi uma ulalela nokulalela izwi likaJehova uNkulunkulu wakho ukwenze okulungileyo emehlweni akhe ulalele imiyalo yakhe ugcine izimiso zakhe zonke angiyi kubeka phezu kwakho nasinye salesi sifo engizibeke phezu kwabaseGibhithe ngokuba nginguJehova okuphilisayo. Siyamza uNkulunkulu. Uthi uma ufuna ukuphila ungabi nazo lezi zifo zamaGibhithe uthi kumele wenzeni? Uthi lalela ngokulalela meaning ulalelisise ungashiyi phansi ilizwi lakhe. Sayibona nani bazalwane? Do you see ukuthi uNkulunkulu wayebathembisile ngempela ukuthi uzobagcina bengaguli? Beku 15 verse 26. Highlight nje beku 15 verse 26 uzofundile. And lana uNkulunkulu yazi lento isho kuphi? Uyisho ngabe eqeda kuphuma eGibhithe. Sayizwa leyo bazalwane. Manje bazule ehlane bazule iminyaka emingaka ehlane 40 years. Uyazi mase kuyophela lo 40 years. Kubhalwa incwadi kaDeuteronomy. Sayibona incwadi kaDeuteronomy. uMoses uqeda eDeuteronomy. Incwadi ayibhala sekuyophela u40 years. Sayizwa leyo. Manje baseyibakhumbuza kuyona incwadi kaDeuteronomy. Ubakhumbuza ngokuhamba kwabo ehlane. Uthi nihambile ehlane la bekuneyinyoka namascorpions. Naphepha. Uthi futhi akugulanga ngisho noyedwa wenu. Nayizwa leyo bazalwane? Hayi ngathi asizwa leyo nto. Can you imagine kwisizwe sabantu? Aba more than 2 billion bebaningi. For whole 40 years ungaguli nomuntu oyedwa. Do you know that the only time ehlane gula abantu kawu Numbers chapter 11 lasi if ufunda iBhayibheli kahle the only time kuvela ukugula is ku Numbers chapter 11 la bacela inyama ngenkani. Yeah. La iBhayibheli bathi besayithesta kwafika ama fever baphatha ifever abanye bafa. But all the rest of the time zange gule uthi Moses not even uthi there was not even one of you people not even one sick. Ha. That's like kuphela 40 years ngagula umuntu oyedwa la emlazi. Ingenzeka into enjalo. Niyabona amandla kaNkulunkulu. Uthi mawulalela lento ayishilo kwenzeka lento ayishilo. Here is the promise bazalwane sizithatheleni namhlanje. Let's take the promise. Kodwa ithi we need to cooperate naye. So yini kumele siyenze must cooperate naye? Amapi lama laws because they are divinely appointed rules. Nanga bazalwane, pure air, sunlight, self-control, rest, exercise, proper diet, the use of water, trust in divine power. These are the true remedies. Lo ngikuthatha ku Ministry of Healing, page 127. Na bazalwane 90 bengifuna siyifunde namhlanje afternoon ngoba in order ngempela ukuthi siclaim isithembiso kaNkulunkulu kumele sicooperate naye. So sizocathulisana nje la singangaqedi ngoba into and since sicathulisana masifuna ukuba nemibuzo singabuza. Na ngifisa uqala ngiveza lento bazalwane. Okay, before singene kule ngicela ukubuza. Ukuphila kuphi bazalwane? Amen. Amen. Sikuthola kuphi lokho? Leviticus chapter 17 verse 11. Ithi ukuphila kwenyama kephi? Ithi the life of flesh is where? It is in the blood. So masifuna i-health bazalwane yini kumele ibe healthy kuthini?
Igazi. Now I want to say something ngegazi. Yini yakhe igazi bazalwane? Yini? Ukudla esikudlayo. Number 1. So yabona bazalwane ngizama ukuyisimplify ngendlela ukuthi singayikhumbula sonke. So ngifisa nje silaleleni. Into eletha i-health igazi. Kuthiwa the life of flesh is in the blood. Ukuphila kuyephi? Kusegazini. Say Leviticus chapter 17 verse 11. Ukhona soyitholile mhlawumbe? Lamba kayifunde ke asale sisiyiza sonke. Ngiyabona abazalwane befuna ukuyibuka. Ngokuba umphefumulo womzimba usegazini, ngimnike lona e-altari ukwenzela imphefumulo yenu ukubuyisana. Lokhu kuyigazi elenza ukubuyisana nomphefumulo. Amen. Ngiyabamba lapha. So sayizifhe iphathi eqala. Ithi ngokuba umphefumulo wanye ukuphila. English ukuphila ithi life. Ikephi? Isegazini. And you know ukuthi naku health kunjalo bazalwane ukuthi i-health isegazini. Now mawufuna ukuphila dila negazi. Do you know ukuthi i-immune system ikephi? Isegazini. Angisho ukuze kukhulunywa ngama white blood cells. Ngama white ntoni? Blood cells. Nama red blood cells. Sebona ama red blood cells ila a transport oxygen. Ama white blood cells ila involved ukulwisana namagcikwane, immunity leyo. Then ke ayahluka ke the types of the white blood cells. But ekugcineni wonke they are called blood cells. Sebona leyo nto? Meaning igazi malingekho right nama white blood cells ngeke abe njani? Abe right. So uzogula ka lula. Do you see that bazalwane? Zamu explain nje lento yegazi. Siyithole kahle. Now next part ke manje nayi. Igazi bazalwane lekho yini? Bese sike saphendula. Ukudla esikuthini? Esikudlayo. So when you want good blood, kumele udle? Amen. Yabona ke manje? Sisibambile. When you want good blood, kumele udleni? Good food. Huh? Kenza ukuthi umuntu adle bad food ezathole good blood? No. Nambazalwane ngiveze nje lana i-digestive system. Nasi sisi. Ngiyabuka masikhuluma ngesisi ngesinye isikhathi. Abantu bakhombela athi isisi sibhlungu. Akusona isisi lesi. Usise sikhomba la emathumbini. Isayibona nasi sisi phezulu istomach. Sayibona bazalwane. Now lana emathunjini ngifuna ukuchaza nje enye into nje ngendlela esoyizwa. Nakusebayaxoxa bazalwane asibuyeleni bazalwane. La emathunjini ukudla ufika ukudle kungena esiswini. And then kuphuma ama digestive juice. Azogaya ukudla kuphuma esiswini. Bese manje kuze kumathumba amancane the small intestine. Siyabona leyo nto. La kumathumba amancane ke bazalwane. Yila ukudla okuningi kuphuma ethumbini manje kuya kuphi egazini. Kuloke kuzule igazi nje lana. Kunama layers esiswini. Khona ilayer ekuthiwa mucosa, kube khona ilayer ekuthiwa submucosa, kube khona ilayer ekuthiwa muscular layer and then nekugcina serous. So la kule layer nayo futhi leyo yesibini le. Bazoyibona bayibonayo. Kwi submucosa yila kukhona imithambo ama blood vessels la igazi lizolanda khona ukudla okusesiswini. Sayizalwane bazalwane. So ngizama ukuthi yonke into esesiswini igcina ikephi? Egazini. Singayikhohlwa leyo part. And sithe ukuphila kuyephi? Kusegazini. So mawufaka into kumele wazi lento ifaka egazini and then igazi litransport ligcwalisa umzimba wonke. That's why umuntu uyaphuza ngisho. Do you know ukuthi mayiphuza utshwala liyaphi? Lehla la ngompingo esophagus. Lize la esiswini. Lize la kuma intestines. Lize esiswini utshwala kodwa kudakwa ini? Ingqondo lifika kanjani ingqondweni? Igazi is transporting. Siyabona leyo nto? It transporting poison.
So masifuna i-health again, kumele igazi libe njani? Ube yilona right. So into yokuqala esikhuluma ngayo nutrition bazalwane. So sokhuluma kancane nutrition, asingene niyo nutrition manje. Nanga ma 8 laws vele angisho nutrition, u-N ngoye nutrition, u-E ngoye exercise, u-W ngowani? Water, S sunlight, T temperance, uyithiba, A fresh air, R phumula, T trust in divine power. Now singene kancane ku-nutrition. Uthini uNkulunkulu nge-nutrition? Usinikeze i-diet, ngiride le diet la. Yebo, i-counsels on diet and foods, page 81. And before uyithole i-counsels on diet and foods, manje bazalwane okuningi ningakubhala manifisa ukubhala. But ngifisa ukuxoxa kakhulu. Angifuni ukuya to every verse ngoba yabo ngifuna sikuxoxe so that sicover as much useful information as possible. But le diet elena ekhuluma ngayo la ile uNkulunkulu asinikeza yona ku Genesis chapter 1 verse 29. Ngiyothi uNkulunkulu uyena wasitshela ukuthi mina sidle. Can you believe that? Uyabona i-health ibaluleke kangakanani? uNkulunkulu ayithandi i-Eden. Kodwa uNkulunkulu zangamtshela uAdam i-Eden mhlawumbe izihlahla zenze kanjani ngoba bathi ngiyakunika nje igcina. Dinothi uNkulunkulu ayizithanda izilwane zonke, kodwa zangamtshela uAdam athi Adam lesi sibize ngalento. Wanikeza uAdam ukuthi asibize. Seyibona leyo nto. Kodwa do you know makufika kwinto ezongena emlomeni kaAdam, uNkulunkulu zangamthenga uAdam ukuthi azikhethele. Wathi ngizokukhethela. And do you know ukuthi inkukhu ini bazalwane? Inkukhu la yayi best khona ngempela ithi when iqeda kudala uNkulunkulu. Ukusukela ngaleso sikhathi kuze kube manje almost 6,000 years of degeneration iloku iba worse and worse. But do you know ukuthi inkukhu, when inkukhu was at its best form, healthiest form ever, uNkulunkulu azangabone inkukhu fit for food for Adam. Do you see that? Yeah. If there was ever a time, if kwakhona isikhathi la umuntu kwakumele adle khona inyama, if there was ever a time la umuntu ayingadli inyama safely, kakula Eden. Kuba yayi best, engacorrupt isona. Now wonke ama-chemical ajovayo, nayo yonke ama-chemicals e-atmosphere, zonke lezi zinto. Manje after 6,000 years of corruption, sithi thina siphikisana noNkulunkulu still mayisikhumbuze bazalwane. Let's move out from that asize kule. Alright, ngifunda la Counsel on Diet and Foods page 81. Nutrition manje, izinto ezathi igazi right. Kuthiwa grains, yini ama grains? Okay, ukusanhlamvu. Yini ayisibiza igama ngiqala ukuthi grain oqala mina amabele. Siyabona amabele? I-grain, ama-grains lawo. Amani? Okay, ama-lentils bazalwane wona, they are not grains, they are legumes. Yebo. Kodwa nayo very good now bazalwane. Now, ukuthi alena dlaka abananga yonke into, ama-legumes abalulekile. Avele sabaleke nasiqaleni ngawo. Legumes. Grains. Yes. Ama-legumes yini? Awama-lentil. Odali. Obhontshisi. Siyabona nabazalwane? Zonke nje lezo zinto. Peas. And yeah, split peas. Konke ama-legumes lawo. Nasingene kuma-grains. Ama-grains ngithenge ngibale amabele. Ngibale oats. Yini enye nikhumule bazalwane? Wheat nayo. Nayo iquinoa ne-millet nayo ama-grain lawo. Nani futhi umbila. Nayo it's a grain nayo umbila. Ngifisa sibuke ukuthi ziningi kanjani izinto ngiyazi ngesiqedwa ngathi zidekwe la into uNkulunkulu athi singazidla. Lokho ngikuveza bazalwane ngenxa yokuthi abantu abaningi bajwayele ukuthi bathe i-diet le uNkulunkulu asinikeze yona kodwa engathi izinto zincane nje singazidla sikho ziningi. Nuts. Okay, bese legumes, grains, fruits. Ama-fruits siyawazi angisho? Ama-apple, ama-banana, ama-pomegranate, ama-grapes, o-grapefruit,
Yo bazalwane ogwava ama-fruit ngisaqede. Sisiyazibona iziningi kanjani into zikaNkulunkulu. Bangakithi bali inyama ongazidla ngezifike naku5. Uyothi inkukhu, inkomo, imbuzi, ufish, ibeef seyabe ezinye sezogcina zongena kulezi unclean manje. Vegetables. Asidulele bazalwane ziziningi, but nazi izinto ezakha igazi bazalwane. Do you know ukuthi ama-vegetables bazalwane ne-fruit ziyamangalisa? Do you know ukuthi ama-vegetables bazalwane agcwele yizinto ekuthiwa ama-antioxidants. Ama-antioxidants yizinto eziloke zibulala ama-free radicals. Kunento abelungu bathi ama-free radicals, igama lesilungu engisisebenzisayo bazalwane angiyazi ukuthi yini ngesizulu i-free radicals, yabo, but yinto ebakhona emzimbeni makwakheka amasela amasha kusala amasela amadala, siyabona leyo nto. And makangadestroyeki ama-free radicals kwenzeka ini? Ukufa. Yebo, ushaya ama-cells, kwenzeka ukufa, i-immunity yakhe iba weak futhi, siyabona lento bazalwane. And into destroy ama-free radicals is antioxidants. And agcwele kuma-veg. Awudingi nama-supplement wawo. Khona ama-supplement ama-antioxidants. Uma uthatha ama-veg, awudingi nama-supplement wawo. Now, bese ngikhuluma nje ama-veg. Do you know ama-veg ngicela ukubanja namanye ama-benefits? Calcium, iron, kulezi lezi green. Bazalwane. Ne-chlorophyll, yebo, into esifunwa igazi. Into esifunwa yini? Igazi. And sithe impilo ikephi? Segazini. Cooked or raw. Yebo, nayo enye into. Yazi ngiyathanda ngiyosixoxa. Now, kunezinto bazalwane eziwu-3 kumele uzinake makuza kwi-health kule part ye-nutrition. Asikangeni kwezinye izinto, seku-nutrition kuphela. Into yokuqala kumele ukhethe the right food, u-right food nawo lesibukayo manje. Okwesibili, you need to prepare the right food the right way. Siyabona leyo bazalwane. Singathi uNkulunkulu umfundisi, uNkulunkulu uzosifundisa nje kancane kancane. Do you know ukuthi uNkulunkulu into engimthandelayo yona yini? Ngaloko okuncane okwenzayo, ngaloko okuncane okwaziyo okwenzayo, uyangenelela. Because uNkulunkulu into ayisho yona ukuthi all he wants is our cooperation, and yena he has pledged himself. And uNkulunkulu uyathi ke ucooperate ngolwazi ongenalo. So ngaloko okwaziyo, as long as you cooperate ngaloko okwaziyo, uzokusiza. And lokho kufundisa more and more and more. Siyabona bazalwane, singabambuka uNkulunkulu ngathi umuntu obuke nje ukuthi uloke gade ukuthi wenze iphutha. uNkulunkulu ave kunilulu kumthokozisa. All uNkulunkulu afuna into eningi, just wants your all. Do you know that? As long as you give him your all, umnika konke nje kwakho. Now sithe yini ukhetha ukudla right and prepare right and then ukudle right. Now iyasho la le quotation ithi grains, fruits, nuts and vegetables constitute the diet chosen for us by our Creator. It is these foods prepared in as simple and natural a manner as possible, are the most healthful and nourishing. They impart a strength, a power of endurance, and a vigor of intellect that are not afforded by a more complex and stimulating diet. Kudla lokudla sikwenze ngendlela elula, usimple indlela ngamanye amazwi. Ngizothini ngifuna ukuthini? But ngicabanga igama lesizulu. Engizothi yes, in as simple manner as possible. But bazalwane, basically the less human interference the better. So remember, mawuthole i-apula is best raw than cooked. Siyabona leyo nto. Mawuthole spinach, it's best raw than cooked. Siyabona leyo nto. And then zibakhona izinto ezidinga ukuthi uzipheke, but noma uzipheka, cook them in the most simple way. So the first simplest way yokupheka manje sothi yini? Ukuboil. Boiling, steaming and baking, never frying. Siyayizwa bazalwane, ngiyazi ukuthi kunye mhlambe kusha.
And uNkulunkulu, remember, singakhohlwa lokhu. uNkulunkulu does not condemn, he educates. Siyabona lo sizofunda. Singafeel condemned la ngathi uNkulunkulu wenza uyabona uyasigxeka sahlulela. Uyasifundisa ngoba uyasithanda indlela emangalisayo. Lokhu uthando lufana noNkulunkulu oluthola indawo. Alukho. Uyasifundisa, not condemning. So we tell the ways of preparation: boiling, steaming, not baking food. Don't fry unless when the fry frying amanzi. So that's under preparation. Preparation things start sisodwa nama practicals esingesiwenze bazalwane. Sibuthi kenziwa kanjani. Siyabona leyo. So kubalekile lokho. Kodwa sizama implementa khona manje. Sizama implementa khona manje because manje igcwele izifo khona manje. So angifisi ukuthi sithi hayi asivaccinate but at the same time asilandele nalento uNkulunkulu athi asiyenze. Silandele government, silandele uNkulunkulu. Sizilandela nje thina nje. No bazalwane. Mina singayi lokho kusho uNkulunkulu. Sayiza leyo nto. All right. Ngicela ukudlula la. Yi-nutrition leyo. So we choose those foods. And now ngimthethe ngicela ukusho. Olula ngizama ukwenza this thing as simple as possible ngendlela esoyikhumbula ngayo. Nutrition. Mawufuna nutrition, mawufuna ba healthy. Replace konke okumhlophe ngokubrown. Uzwakala? Yes. Cabanga noba yini emhlophe. Impuphu. Impuphu i-replacement yempuphu ebrown. Angathola eyellow no yellow right. Ngisazochaza ukuthi why. And then angathola amabele. Mawufuna impuphu angisenza ingayo senza polish. Senza nani? Nophuthu. Nani? Nepapa. You know ngamabele nangalepuphu eyellow yakwazi ukwenza konke lokho. Amabele akayenzi ipapa bazalana kodwa ayenza uphuthu. Uyalenza ipolish nophuthu ngamabele. Then mawufuna ipapa kwemele unqe ngale eyellow. Siyabona lento bazalwana. But konke okumhlophe kuyingozi. Seyizwe ade bazalwane. Into eyenzekalayo ezulwini. Nakathi sezulwini, nawo sesezulwini kuzokusenzeka kanje. Kube khona i-education not condemnation. So besifundiswa ngothando. Replace konke okumhlophe with what? With brown. Lokhu lento engiyishoyo it's true except kushukela. Ushukela wona asireplace siyawukhipha. No brown sugar uyingozi. Siyakuzwa bazalwane. Okay, yazi ngicela ukufunda i-quotation I hope ngizoyithola nje very soon. Hey naye ekhuluma ngenyama, indaba yenyama siyayazi bazalwane ukuthi ngiskiphe le. Asizweni ngile khuluma ngoshukela ngoba mhlawumbe sika asiyizwa kakhulu yoshukela. Cela sizweni bazalwane. Ngifunda ku Counsels on Diet and Foods page 327. Sugar is not good for the stomach. Sugar is not good for the stomach. It causes fermentation. Yini fermentation? Monakalo. Now, mawufaka isukela la isiswini sekukhona okunye kudla. Yenza ukuthi kufermente lokho kudla. Now lento fermentile iyapi? Iqali egazini, manje isuke egazini yapi? Iye engqondweni yenhliziyweni yamaphaphu ngicela yonke indawo. Umuntu athuke athi hawu ngiphethe icancer ethile kodwa ngikaze ngibheme mhlawumbe. Yes. Icancer iveza yilezo zinto bazalwane. Kunenye into ekuthiwa ngokwesayensi auto intoxication umzimba uzingcolise wona. Ngokuthi kulokuhlela la isiswini into engcolile. But manje lesiswini ayihlali esiswini ngoba igazi liyaza lizokholeka ngisho. Lapha kule layer yesibini kusubmucose lizothatha. Liyathatha. Then kugcwale ukungcola umzimba wonke. Umuntu uyothi ukuthi hawu nginothumbe lana livela phela ithumbu. Kama ngisilonto ngasazi nje la. Awusazi. Kusenowenza ukuthi sivela ngaphandle yebo kunento ekuthintile engcolile ngaphandle. Senowenza ukuthi sivela ngaphakathi.
auto intoxication. Kuthiwa ushukela causes fermentation. Abe sithi and it clouds the brain and brings peevishness into the disposition. Sese lonto kuthiwa ingqondo iyayisitha, ushukela iyayisitha ingqondo. Abazalwane nje singafunda i-afternoon yonke sifunda ngoshukela wodwa. Yingozi yezingozi ushukela. Mawufunda kuneyincwadi amso siyayazi. Le Encyclopedia of Natural Remedies lenkulu yabo. Inama page ina more than 100 yezinto ezenza ushukela emzimbeni ezingekho right. Ngicabanga ukuthi ngeziqeda nini bazalwane. Angizungena kusona. But now with low sick uNkulunkulu. Low sick uNkulunkulu bazalwane. So I'm going to repeat with nutrition then ngiyadlula. Sithe legumes. Sathi grains. Sekhumbula sathi fruits. Or say legumes, grains, nuts. Bazalwane ngicela ukhomenta nje ngama nuts. Ama almond nuts they are so good. Ngicela ukufaka nenye into la kuma nuts, ama seeds. Bazalwane abantu abamnyama abawadli ama seeds. Angazi why singawadli ama seeds. Ama seeds are so important. Ama pumpkin seeds. I'm sure sibone TV sibone odokotela bekhuluma ngeCovid bathi nayi izinc akubalekile izinc for iCovid. Angisho sizwe. Izinc is very good for immunity yakho na for ingqondo yakho futhi izinc. Do you know ukuthi bazalwane ama pumpkin seeds they have so much zinc. Pumpkin seeds. Uma nithatha nje ufaka i-oat yakho leyanto. Uma nithatha nje ufaka i-oat yakho nje leyanto. Siyabona nibazalwane? So ukuthi siyafunda nje. So stay legumes, grains, nuts and seeds. And then sati fruits, vegetables. Yina nyingi ngikhohlayo ayikho. Msophinde sibone if ikhona. Kuta these things constitute the food chosen for us by our Creator. And then ngakhuluma ngento ekumele sizi replace ke manje. Ithe replace or everything emhlophe go brown. And then ngathi kodwa kushukela siyawukhipha phela. And then umuntu athi awu ikhofi sengiliphuza ngani. Hey kabri wange niyinkinga yakhe. Siniyahleka bazalwane ngoba niyayazi nenkinga engenile. Bazalwane nekhofi bazalwane nalo lingcolisa igazi. The life of flesh is in the blood. Impilo yomuntu kephi? Segazini. So yonke into engcolisa igazi ayihlehlele bazalwane. Ngeke ngilithanda ikhofi. Kodwa nje walamula igazi. Lamula iJesu ngegazi lakhe. Umoya mhlambe uzothi yini engakusweet engizwenza ukuthi kube sweet ngayo mhlambe kuma oats noma kwini. Ungasebenzisa uju, ihani, ungasebenzisa ama raisins, ungasebenzisa ama dates. Siyabona lento bazalwane? So zikhona ezinye izinto ezi replace ishukela ezi right futhi ama dates yona cheap ngempela and they are so healthy. But it's very easy to find just pure raisins, just dried fruit nje. Yeah, well, it's easy. Ubheke nje bazalwane ubheke packaging akhona ama raisins are right. And then futhi sibuke nama dates as long as kuyinto pure. If no sugar bazalwane kumele siyihlehlele ushukela uyingozi. And you know enye indlela ushukela usihlasela ngayo yini? Ukuthi kube khona umncane lapha, kube khona umncane lapha, kube khona umncane lapha, kube khona umncane lapha, ugcine sewedile sewenza isama. Eningi. Siyabona leyo egazini. Nafike sikhulume ngelinye ilanga nge-diabetes. Okwamanje nje ngisakhuluma nge-health overall. Asikakhulumi ngama-disease. But nje even ne-diabetes nami ufuna ukuthi usizakale shukela uhlukane nawo. So ngikhulumile ama-sugar replacement. I think yeah. I guess it will nutrition. Isikhathi sethu sizophela baze ngeke siqede yonke le. But I want to state the second thing abalekile abantu abaningi abashayana. U-E umele ini? Bazalwane. Yabona ke bazalwane, yes. Kunabantu bagcina nini? Angizwa? Exercise. Why is exercise important? Let me tell you something, bazalwane. Tell you something. Igazi ngithe yilona linokuphila ngisho. But igazi
linokuphila ngoba liletha ukuphila kuma vital organs. Igazi transportation. Transportation. Now inkinga ukuthi ke mawunga exercise igazi liyama okanye ngizosenza neterm esetshenziswa la uNkulunkulu like spirit of prophecy kuthiwa it moves sluggishly, limove slow. Siyabona leyo nto hayi ukuthi limansinze but limove slow. So it's not only important ukuthi uthole izinto ezinikeza igazi umsoco but kubalekile ukuthi igazi lakho lithini limove. The blood must move. The blood must circulate. Do you know what ungadla the best food in the world but igazi manga circulate ngeke uthole health? Ngoba phela lento iphela nje seyiphelele nje somewhere la. Uthi yabona how the best food kodwa now senginesisi. Siyabona nibazalwane. So into ebalekile is circulation. Mele limove igazi. Siyabona nibazalwane. Igazi kumele lenze njani? Limuviswa yini? Exercise. Namunye ubuthi ngenze nhloboni exercise. Vele sibukeni. Sesizobhala. It is those who are feeble and indolent should not yield to their inclination to be inactive, thus depriving themselves of air and sunlight, but should practice exercising out of doors, in walking or working in the garden. Now, any into by the thing I call exercise my exercise, you know we told you also to the more exercise. Okay, that's also a plus a plus money exercise. You have a lot of oxygen. Do you know bazalwane ukubaleka kweoxygen emzimbeni? Yes. Do you know ukuthi ungaphila isikhashana esincane without amanzi? Ungaphila futhi esinye isikhashana ngathi sithanda ukuba side kancane without ukudla. But you know ukuthi ngeke uphile even 10 minutes without oxygen. Siyibona leyo nto? And oxygen bazalwane yenza eziningi emzimbeni yiyona futhi esizayo ukuthi ukudla kwakho kuconverteke to energy. Mase kungena kuma cell idinga ioxygen ukuthi iconvert to energy. Ukwazi ukuma ukwazi ukwenza isiyabona leyo nto. So oxygen is very important. It's also important for your health. Ukulwa nama disease. Ama disease amagcikwane ithini ngibani ngingisho lento. Amagcikwane ayastrugglisha ukusurvive environment bazalwane ene-oxygen eningi. So as long as kune-oxygen egazini, as long as kune-oxygen egazini eningi nje esufficient, uzoba safe. And by the way, oxygen siyithola not only from ukuphefumula but kukhona nokudla okune-oxygen like izinto ezi-green. Angenza isibonelo ama-greens la amaklabishi raw no-spinach no-kale zonke lezo nazo zine-oxygen. Siyabona leyo nto? So oxygen is very, very important. Exercise gives you oxygen as well. Exercise ikusiza futhi nokuthi uthola nani nelanga. Ma-exercise ngaphandle. And fresh air. So exercise ukhava eziningi zalama-laws we-health. Siyabona leyo nto? So bengakucela bazalwane sizameni ngempela ukuthatha nje ama-walk, benesikhathi sokuwalka nje. Uthathe nje lokho okwaziyo ukwenza. Okay, ngicela ukunikhombisa abazalwane enye into ediscourage abantu babe exercise. Kuthiwa lana it is not good policy to give up the use of certain muscles because pain is felt when they are exercised. Kuthi akumele ngenxa yokuthi kubuhlungu mase exercise sithi hayi angisa exercise mina. Asizweni ukuthi uNkulunkulu. Asizweni uNkulunkulu yena udalile umzimba uthi yini esuke yenza ukuthi kube nepain. Uthi the pain is frequently caused by the effort of nature to give life and vigor to those parts that have become partially lifeless through inaction. Uthi bese kukhona ukufa. Buse uhamba nokufa. So masengena ukuphila kuba nepain ethile.
omunye vele athi yo mina yazi khona abanye esekhaya mangibe exercisesa bathi yo ngiyakhumbula one time ya nje abantu bakhana amaphezi bathi mina sengiyayeka sekubuhlungu kakhulu hawu kungena ukuphila lapho seyibona nibazalwane so take walks sometimes if ugcine kudala ngempela uwalk nomzimba wakhe yasinda ngababuhlungu nale emqolo yebo hayi khona lapha impela sisenze lo kodwa ubuhlungu obuzokwenza njani yadlula ha and do you know into ezenzeka bazalwane if uyazama ungaziforce kakhulu uwenze nje as your body can take but ungayeki uyabona mase ujwayele umzimba wakho uzoyifuna exercise wona uzokutshana into yohanga exercise anga umzimba wakho uzoyifuna exercise then kwabanye basebasha mhlawumbe can even do muscle exercise la nje uzivulela ama-wind okwazi wenza ama-push ups ufuna wenza ama-push ups siyabona leyo nto kuyasiza kakhulu so there are many exercises that you can do but are you going to replace walking are you going to replace ini buke ibhaliwe le nto asibukeni bazalwane asibukeni ithi there is no exercise that can take the place of walking ithi by it the circulation of the blood is greatly improved hayi bazalwane ngicabanga ukuthi ngenxa yesikhathi simeni la bazalwane this is God's way, this is God's plan, this is God's plan. The 8 laws of health benga-mention amanzi bazalwane not i-coke njengoba sasithe bazalwane ama-laws we-health uNkulunkulu ngesikhathi owaveza ku-Ellen White ngo-1863 wayengaqali ukuwaveza waqala waveza kuMoses alapha kuGenesis chapter 1 and 2. Those are the laws of health. And look Genesis chapter 1 and 2 yayingekho i-coke siyibona leyo nto izazingekho zonke lezi ofana konke into eyikhona yini ngamanzi namafruit mawuzophuza i-fruit juice ne-fruit juice yakho ibhali inezinto eziningi ezi-ediwe uma ubuka la emuva inezibongo eziningi beke ecaleni seyizolani bazalwane to try to be as simple as possible ukuzama to be as simple as possible sikhumbula ukuthi umuntu asitshanayo ukuthi asibe nale simplicity kulo sithengile ngegasi asithanda uNkulunkulu it's not because zama usinqeshe ubumnandi uNkulunkulu but uyabona thina sesingene kwi-habit yokuzibulala Nkosi yakho to have fun while dying yazi umuntu enjoy ukufa yikho la sesifike khona bazalwane and I always say ukuthi ayikho into edlula le